Ngibingelele-ke babukele emakhaya, ngibingelela ngaphansi kohlelo lethu ungigwazela. Babukele emakhaya, ngibingelele yona-ke ingwenya edlezini ingwenya. Babukele emakhaya, namhlanje-ke sibhalelwe umfana la kwathi ucela simsize, sizombhekisa lo mfana lo ayembambe inkunzi. Oyedwa wabo uthi umfana uyamazi, kodwa-ke babukele nani niyazi akunamaningi, angile ngamaningi. Ake sinikeleni khona, kodwa-ke before sinikeleni khona babukeli, cela ningakhohlwa-ke ukucofele lapha zinto kusubscribe, phinde futhi ni-like. Babukeli, ake sinikeleni khona. Sho yila mshado. Ngikho angazi noma ngimuphi umnyango. Qo bafa. Hamba kanjani? Uyena lo angicathi. Bafethu kwenzakalani bafethu? Hayi kahle. Nasingena nje pho Uyazi wenzani ungalokho. Kuba mshana Uyazi nje. Mshana, ehlisa umoya. Lalela, ehlisa umoya. Yebo bafethu. Kahle. Ungazizeli ngalo mqondo. Ngenzeni bafethu? Stilingi usijwayele kahle. Ngenzeni bafethu? Lalela, ehlisa umoya. Uyamazi mshana? Hayi angimazi. Awungazi mina fethu. Awungazi mina fethu. Akumina lo angibamba inkunzi lapha nomngane wami. Mshana. Cela singeneni phakathi. Asingene. Singeneni madam. Bafethu, masengena nje bafethu kanje lapho egcekeni lomuntu bafethu. Hayi, malalela baba, hlala phansi. Hayi bafethu. Azile kahle. Yenziwa egcekeni lomuntu le. Okay mfethu. Hayi kabi, ngeke siyaxolisa ukuthi sifike la ekhosombeni lakho. Kahle kahle sihamba nomshana. Manje sengiqoka ama mask kanje. Kahle baba, awume. Uyamazi umshana? Angibazi. Uloketha kangazi la, uloketha kangazi. Uyangazi, awungazi kanjani. Noma baningi abantu babambayo vele. Baningi shothi vele abantu babambayo. Awungazi kanjani. Awungazi kanjani. Akwena wathi awuma nini mshana ngalophi usuku? Mababa, mshana. Sicela uyiqale ekuqaleni indaba uyichaze kahle ukuthi ukuze ungathi kudlalwa ngawo. Awume baba manga vele. Awume baba. Lo muntu lo bangifikela nomngane wakhe ngicathi kwakuntambama ikhathi ko5 kuyoshaya ungalokhu ngibuza la ungenza isilimo ngoba uyakhumbula kahle ukuthi wenzani. Awuchaze mfethu. Wayehamba nomngane wakhe bangikhiphela ummese nomngane wakhe lo. Hayi ngisho wodwa babephethe imbese bobabili. Bangikhiphela ummese basathi ifoni yami labantu laba nomngane wakhe. Angimazi umngane wakhe ekugaxele yena ngoba ngiyamazi. Yena usenze ngathi akangazi. Yini ekwenza utatazele manje? Hayi bafethu nakudlalwa ngami sengixakeka nokuthi abantu bangena kanje nangisazi manje noma ngizobulala noma inkabi noma kwenzakalani. Yini utatazele? Ama mask abafethu nakho manje angisazi kwenzakalani. Awusazi kanjani phela kufanele ungazi wena wangifikela kanjani ngani. Bafu. Yebo mfethu. Yazini. Into ezokusiza la. Yebo mfethu. Ukuthi 1 ukhuluma iqiniso, 2 and uyasho ukuthi ifoni kamshana inkuphi. Lalela. Asikwazi awusazi. Sho bafethu. Angithi? Sho bafethu. And ngifuna ukuthi ke sihloniphane. Sho bafethu. And njengoba sila endlini yakho nje. Sifike sanqonqoza ngithi sikhombisa ukuthi siyakuhlonipha. Angithi? Yebo bafethu. So nathi ke besicela ukuthi usihloniphe. Yezwa? Ungasenzi ilima. Ngoba sokufaka isicathulo uma usenza ilima. You understand? Uyamazi umshana? Angimazi mshana. Pho njengoba ethi umshana nje ifoni yakhe yathatha uwena. Shothi umshana ukhuluma manga. Ngiyambona mina lo muntu uyena lo seyaphika phela. Uyena lo wathatha ifoni yami lo. Shothi umshana ukhuluma manga. Wena wathatha ifoni yami. Uyaphika manje la. Wena wathatha ifoni. Baba. Mshana uyangisukela. Awukhuluma isiqo. Bafethu. Mshana. Uyena nje malume lo engikhuluma ngaye. Yazi ngempela wena uphikani mfethu? Baba. Uphuphulo lwakho. Uphikani? Yazi uyena mfethu, yazi uyayiphika phela lo muntu. Wena nje mfethu. Uphuphulo lwakho mfethu. Wena nje mfethu, yazi lo muntu uyena. Angimazi ukephi, bafethu. Angimazi bafethu. Ifoni bafethu. Ifoni bafethu. Ngicabanga ukuthi kolinye isister ngala bafethu. Angazi noma singayithi khona ukuthi siphelele ngakhona. Lalela mshana, lalela mfethu. Ungasenzi ilimi, yazi? Ngiyanezwa bafethu. Singafiki futhi masifika lapha sifikele into engekho, yazi? Ngiyanezwa bafethu. Njengoba ngicela kahle ngithini? Uthi hayi siphumeni kahle sifice into engekho lapha. And sizokukhahlela makukuthi ifoni ukhuluma manga ukuthi ifoni lapha. Yazi? Hayi ngiyanezwa bafethu. Uyangizwa? Hayi ngiyanezwa bafethu. Asambe. Shano. Asal nalo qala. Asambe. Baba. Hey.
Uyangaphi manje? Nangu umuntu bo. Babe. Washintsha indlela manje. Uthe uzohamba ngapha. Suhamba ngapha. Kanjani? Indlela iyaphuma nangapha. Asamba. Singadlala nina la. Nangu umuntu. Hey baba ungasambiseli njani into engekho. Hey wena sokuqoba wena. Ukusambisela into engekho yibo. Akindawo zonke la. Nami ngiyamcakeka nje manje selibele sambisa amahashahasha. Ngephi khona la? Okay. Ma, Qoqo. Ukhamba kanjani? Yena la. Cha isistera kuyena lo. Okay. Ukhona isisi wakho? Hayi akekho sisi. Uyephi? Akhona la esekhona. Mhlambe singamthola efonini noma mhlambe inamba yakhe. Nganikeza inamba yakhe. Okay, sicela sisize inamba yakhe. Shalom. Ifoni yami. Ithini? Uthi 03 Okay, asi. Okay, indoda la size kusisi wakho. Usisi wathenga ifoni kule ndoda. Kodwa wena ngithemba ukuthi awazi lutho. So awuthi simdonse. Uzobuya nini ucabanga? Senesikhathi ambili nami anginalo ulwazi ukuthi ubuya nini. Yebo njani? Njani? Hayi sikhona. Yebo sisi sila kini kahle besize kuwena. Nize mina kanjani Thando? Oh, khona ubhuti esihamba naye la. Othi angazi ifoni ayidayisela wena kanjani. Wayidayisela mina ifoni? Yebo. La angazi ukuthi ukhuluma ngani yazi. Nangiphethe thakazi yini wena senzile umuntu Uthi kufika lo mfethu unamarasti yamba nomfethu wakho omude nje ufishanyana. nanga ukhuluma uyichaza. Sisinakho ukufika abantu la umfana onerasta nomfethu omude la bezokudayisela ifoni le foni engakuwena sisi. Ifoni engakumina? Yebo sisi. Wawudayisele zingakhi hlaba uhlangana naphi nami? Nakho sifika ntambama la sikunika ifoni ngo250 sisi. Ngo-250? Yebo sisi. Usho ufonele inamba right? Yebo sisi. Hayi mina futhi angazi ukuthi ukhuluma ngayiphi ifoni yazi. Okay, ima-ke sisi ukephi wena? Khona la ngikhona. Ayikho nasenje. Uzobuya nini? Angazi ukuthi uzobuya nini ngoba kuzothatha isikhathi nje. Okay, ayikho inkinga-ke sisi kusho ukuthi sibuye mawusukhona. Hayi ngalapho anginayo ukuthi ngizosheshe kuye yini ngoba Khuleka wena kodwa sizokwenza iplan yokuthi sibuye ukhona. Kusasa uzobe ukhona? ngicabanga kanjalo. Okay, sicela ukwenza-ke ukuthi kusasa sibuye ukhona ukuze sizothola ukuthi kahle kwenzakalani vele. Njengoba nomfethu eseshilo ukuthi ifoni kuwena. Hayi konke ngiyacabanga ukuthi sekuphelele. Ifoni kumina. Yebo ifoni kuwena. And siyazini ngicela wazi something ukuthi masingayitholi ifoni sizobopha wena thina ngoba wena wathenga eParent. Uyazi ukuthi icala lelo ukuthenga eParent. Ifoni engiyisebenzisayo ngayithola eParent. Ehhe. Ngoba ngangenayo ifoni ngaleso sikhathi leso. So nathi mina ngizathola ifoni ngayithenga nje ifoni ngangazi ukuthi ifoni intshintshile. Uyazi ukuthi icala lelo ukuthenga ifoni emaParent. Cha phela iphakalaza
ngakunina la ngizayithola ifoni ngayithwala bengazi ukuthi isalane kanjalo. Okay-ke siyayidinga-ke leyo foni-ke njengamanje-ke siyayidinga leyo foni. Nanga umnikazi wefoni sihamba naye la. Sizobuya ukhona nini? Inkinga manje sifuna ifoni seqaleni ukuthi imali yakho nazi so iphinde ikhona. Akhululeka wesisi ayikho inkinga. Imali yakho sokunika. Wena uzobuya ukhona nini ukuze sikunike imali yakho sithathe ifoni? Angizwa? Ah. Khululeka imali yakho uzoyithola. Thina sicela ifoni. Sokunika imali yakho sithathe ifoni thina. Yebo. Nangu khuluma. Yebo sisi. Wena indaba ungiyenze ifoni oyintshontshelwa kahle ukuthi uyintshontshiwe. Sisi uxolo lapho sisi ukuthi Kanti lo muntu lo awuntshontshelekene kade akahlali ikuphi. Wawumlethela amakhala manje. Yenze njani-ke? Yenze njani? sisi njengoba Ngihambe ekubhekeni ifika abantu bezongikhomba ngebhanga kanti ifoni yenze njani? Yabo manje ukuthi ufane impilo yami engcupheni. sisi Nxese sisi Ngilo ngokusabale manje mina-ke. Yazi ngithi ngikuthethile. Ubone ngendlela ubudaba ukuthi ngayo laphaya. Ngaze ngakuvumela nami ngathatha ifoni. Kanti uyazi ukuthi ngihlale engozini. yebo sisi hayi ukuthi angazi nami sisi kwenzakale kanjani kuze kufike la. Ungaphinde mina ungidayisele izinto ezintshontshiwe ungaphinde yazi. Ngiyakuzwa sisi. Singaphinde mangahlangana nawe ufanani yeyi angichapha mina kanjalo ngiyakutshela ukuhlanganisa nabakini. Wesisi ngicela-ke ngizofika-ke kusasa. Size ngodaba lefoni. Hayi ayikho inkinga nifike nizela nefoni kodwa imali yami ningayikhohlwa imali yami. Akhululeka wema sokuphathela imali yakho. Hayi ngiyabonga. Okay. Lona Max sofike simbophe la kusasa sapha. Thenge emaphareni mase uzofuna imali. Kwa wena nawe lo besifune simbophe naye. Thola kahle. Hayibo, kwenza njani? Unjani sis? Nginganisisa? Unjani? Ngisagqoka-ke. Yeah, okay. Ngenza njani? Ngigqoke noma Cela mfethu ukuthi- ngithenge nini? Hayibo, kwenzakala nomshini wami ngempela? Ubalele nje ilanga lithe bha. Ngizongenelwa abantu emzini. Unjani sis? Ngenze njani? Ngisagqoka nini lebeni kancane? Ayikho inkinga sokulinda ugqoke. Hayi cha, shema ayisekho. Hayi. Umuntu asawazi nalokugqoka-ke. Nginganisiza ngani? Yabona Sanibona. nje kahle kahle amasela asinasikhathi sawo sokuthi silibele siwalinda noma yini. Unjani? Yebo, ngiyaphila. Unjani? Ngiyaphila nje. Kwenze njani? Yini? Nginganisiza? Relax. Hayi, ukuthi ngixawuse ngendlela engene ngayo la kwami. Lalela sis. Ngisagqoka, angiqonqozi nalongqonqozi. Lalela. Angiqonqozi vele nina maningena. Sis. Ehlisa umoya. Yini? Hayi cha shame, umuntu ahlolele. Yini? Lutho. Cha ngikubuka ngendlela utata uyazi uyatatazela nje. Angazi ukuthi kahle kahle yini. Cha phela ngeke ungatatazeli umuntu engena ugqoka. Ngeke ungatatazeli. Ukwakho. Ulungiselela ukugqoka. Sis. Ngena abantu qhamthushu. Sis. Hayi Ngizwe. bandla. Sis. Yebo, Relax. Unjani? ngiyaphila. Sisi uyakhumbula ukuthi sike sakufonela. Nanikhala ngani konje? Aningikhumbuzeni. Lalela sisi. Yebo. Uma uzozizela ngalomqondo wakho oyitshetha usile. Cha ngifuna ukwazi phela. Sizosuke sixabane. Ngamanye izilimi ezitshini. Yes. Khumbuza ukuthi sasikhulume ngani. Ini. Mhlawumbe ngase ngikhumbule. Wesisi. Yebo. Uyakhumbula ukuthi sesikufonela mhlambe wena more than 4 times. Okokuqala sakufonela sihamba nomfana umnikazi wefoni. Wefoni. Uphepha yena umnazi wefoni? Wesisi. Yebo. Sakufonela sihamba nomnikazi wefoni. Saphinda futhi sakufonela usithembisile ukuthi uzofika ngakusasa. Oh mina ngifike kunina. Cha. Sathi thina sofika ukhona la endlini sathi siyafika sangakufica. Oh Kanti yini usenzile imi? Cha phela ziningi izinto emele ngizenze. Bengeke mina ngihlale ngilinde nina. Awu.
Yebo. Sekunjalo Bengeke nje mina manje. ngihlale ukuthi ngilinde nini. Awu. Yebo. Sisi-ke kahle into esize ngayo la ukuthi size ngefoni wena owayithenga entshontshiwe. Entshontshiwe. Ehe. Usho mina kwamele ngibhule Kahle okay kwamele ngibhule mina ukuthi ifoni intshontshiwe. Imake Ngangizokwazi ngani? Imasisi wena engazi ukuthi awuyitholi kahle lento. Kuyenza ngiyitholeke. Ungisheshisele futhi. Ifoni kwabanje umuntu inkunzi neyikhali. Awu. So kusho ukuthi lelo icala elibovu kahle. Yebo. So ifoni siyayicela. And icala livuliwe. Ukwazi lokho. Kuko konke okwenzayo. Icala lefoni. Mawo. Kuko konke okwenzayo. Wazi ukuthi siphethe la case number. Yes. And wena uyafana nomuntu okuyena obambe lo mfana omncane inkunzi. Hayibo bhuti abantu awumeke. Ngangihamba mina endleleni. Ngahlangana nomfana oyiphara. Wathi sisi wami ngicela ukudayisela ifoni. Kwamele ngenze njani ke mina nginqabe ifoni. Futhi ngangenayo ifoni. Ngayithatha ke mina ifoni. Ngithemba ukuthi ukubuke la kulezi inkundleni zokuxhumana. Ngangizocabanga kanjani ifoni ngangiyidinga ifoni. Ngenze njani? Kwamele ngiyeke mina ifoni ngingayithathi mina ifoni. Angithi ukubuka einkundleni zokuxhumana abantu bewonishwa kuthiwa ake niyeke lento yenu yokuthenga emaseleni, especially iphara. Ngangazi phela mina ukuthi iphara la ntshontshile. Ngangazi. Ngangizokwazi ngani? Kwamele ngibhule mina ngisangoma. Uyabona wesisi namhlanje. Hayibo. Lalela ngichazele sisi. Yabona namhlanje uzohuda ice cream, yes? Hawu, ngamele uhude wona. Yes. Kodwa ifoni ngeke nize nithole. Okay. Yebo. Sisi-ke umfana Hayi ifoni ngeke nize nithole shame. Hayi khuleka. Hawu ngeke. Khuleka. Yabo yona. Samba nayo. Ungalibele nje usenzela le movie yakho lo idlalayo. Kodwa egcineni ifoni sohamba nayo. Into engishoyo mina ukuthi ifoni akho phone engizoyikhipha la. Okay. Ifoni ngayithenga ngemali yami. Wesisi. Liphi lolo leli phara lela ngidayisela ifoni? Akumele ukuthi nize nalo muntu lo wayitshotshelwa futhi yona ifoni. Sisi. Thina sakonfirma konke lokho efonini. Cha phela mele nize nabo laba bantu laba. Mele nize nabo. Wena inkulumo yakhe efonini. Nephara senikhuluma nobabili. Sayizwa futhi and iqoshiwe leyo nkulumo. Uyakwazi lokho? Hayi bengazi ngiqala ngawo ukuza. Phela wena ufana ke manje nomgqugquzeli wobugebengu la ngaphandle. Ingakho laba beqhubeka benza ubugebengu wena usupporta bona ukuthi benze lento abayenzayo. Hayi futhi phela ngisupport ilocal ngasekhaya. Hayibo. Yebo. Hayibo. Hayibo. Kodwa ifoni ngeke nize nithole. Sisi. Ngamane liwe ecoshwe zinkukhu. Ngeke nize nithole ifoni ngeke. Wo. Lalela ke. Ngizweke. Wena ngithi amagama akho wakhulumile ephareni. Uthe wena bhuti. Uthe kuleli phara wena wathi ifoni Anita asiye yomuntu welocal wala indaweni bathi ifoni yomuntu wakude. Kushuthi ubuvela aware ukuthi wena le phone le intshontshiwe. Hayi bengazi butwana. Kanjani? Ngangazi ifoni intshontshiwe. Angithi yachaza nje ukuthi ifoni ngangazi ukuthi intshontshiwe. Ngenze njani? Wawazi? Ngangazi ukuthi ifoni intshontshiwe. Wawungazi? Hawu. Pho manje futhi manje lokho ngiphinda nento eyodwa ke manje ngasimathi ngiyahlanga ikhanda. Le nkulumo obuyikhuluma wena uthi wena. Butwami zazi iningi izinto engangikhulumile lapha ya. Ngangilokho mina ngihlala nerecord. Ngicabanga ukuthi ngangithe. Hayi. Kodwa wena wakhuluma ephareni. Vele ngakhuluma zazi iningi izinto engangikhulumile ephareni Nkosi yami. Zazi iningi. Uyazi ke sisi njengoba. Ngicela ungisheshisele manje. Lalela sisi yabo. Ngibona nje ngiyaphuthuma. Uyabo njengoba kukanje. Yebo. Umthetho la eSouth Africa uthi uma uthenge into ephareni wena automatically usuphenduka isigebengu. Isigebengu. Ehhe. Indaba ningafuni ukuzisa dlami.
Manje sengithathwa njengomuntu otshotshileke manje mina-ke. Okay. Ngiyasho ukuthi ifoni ngayidayiselwa, ngayithenga ifoni. Ngobani? Ngangiyidinga ifoni. Ngangiyiyeka ifoni mina. Ngangeke ngiyiyeke. Imali. Bhuti wami ngangizokwazi kanjani ukuthi ifoni intshontshiwe? Ngangizokwazi kanjani ifoni ukuthi intshontshiwe? Hayi bo yini wena udume ngani vele? Nangu umuntu ubunampateko bo. Vele ngumuntu njengoba nawe umuntu, ngumuntu nami. Kodwa ifoni ngeke nize niyithole. Ngiyema la. Sis ungathenga ifoni enjalo ngo250 kodwa Nkosi. Ifresh nawe uyayibona ifresh, nawe uyayibona. Bongeke uzuyeke nawe bekuthiwa useyicathuleni zami, ngeke uzuyeke ifoni. Ngo250. Yebo, 250. Nangu 100 rand mangangasa ngiyithathe nje ifoni. Okay sisike. Into esilethe la endlini yakho namhlanje. Yebo. Sizolanda le foni. Ngeke nize niyithole. Hawa ngeke nize niyithole ifoni. Okay sisi ayikabi. Sicela ifoni. Hayibo, ngeke nize niyithole. Okay. Ngoba ke ngeke nize niyithole ifoni. Sisi. Angithi ke manje ke. Hey bhuti wami uhlehlele kancane, ngifuna ukushayisa umoya ngoba manje khona isifuthe esikhona la. Wesisi. Yebo. Imali ngeke uyinuke wena kuthini? Hayi shuthi nami ifoni ngeke lize linukeke. Ngoba nabo ifoni ikhona impela ifoni. Ikhona nje ifoni. Wena ifoni uzosinika kodwa. Mina ifoni ngeke ngize ninike. Sis, ngithi mina ifoni uzosinika. Nami ngithi bhuti wami ifoni ngeke nize niyinuke. Cani ngihambeleni. Okay mfethu yazi asenze njani? Asenzeni into elula nje. Usisi azizwani naye ngenkulumo. Mina ngiqale ngayithoba kusisi ngathi asibonisane kahle. Kodwa ngiyabona ukuthi ningena ngokudelela la. Anqonqozanga ngisho nanongqongqozi. Ningena ngokudelela. Ngiyafika la nginquni. Ngiyaqoqa. Ngilungiselela indlela. Uqamba amanga wena. Ubunqunu. Fanele ukuthi phela benginqonqa phela bengakaqedi ukuqoqa. Lalela ke. Bengakaqedi. Lalela, ngizwe ukuthi ngithini. Ngiyakuzwa. Sifike la sachazela ukuthi size ngani futhi kahle. Kodwa siyabona ukuthi usithatha ngaleli ikhanda lakho lelo uyitshethi wena usile wena ngithi. Hayi ngitshethi ngisile. Kodwa into engishoyo ifoni ngeke nize niyithole. Mali ifoni lethana imali yami ke. Lalela ngeke mali ifuna ifoni lethana imali yami. Ifoni ngeke imali ngeke uyithole kuthina. Thina into esizoyenza sizocollecta le phone. No. Akwazi bhuti wami ima. Wo ngilalele nami ngikhuluma. Ngilalele. Ifoni ngeke nize niyithole. Ifoni. Manje ufuna ifoni lethani imali kumina. Ngeke nize nithole ke ifoni. Akekho imali ozoyithola. Asho ukuthi ke hayi ke angazi ukuthi kwenze njani. Kodwa ngithi mina ifoni ngeke nize nithole. Ngiyema futhi lapho. Lalela ke sisike yabo manje into esesiyenza ke manje. Sesihamba ngoplan B ngoba uplan A sihlulekile iwona. Woza nawo ngilalele futhi nawo. Lalela sisi. Yebo, ngilalele. Woza nawo plan B wakho awusheshise. Ngizwe phela. Ungangijaha. Angijaha. Yes. Ungangijaha njengomchama sekuseni please. Please. Lalela ke. Yebo. Angithi wena walile sikucela kahle ifoni. Manje ke sesisebenzisa iforce and into lesiyasiyenza manje sesiyenziswa ukuthi wena uyaresista ukuthi senze umsebenzi wethu. So manje ke siyakuthatha manje. Ningisaphi? Samba nawe. Nginendlela. Angilapho. Nginendlela. Angiyindawo. Sis ngizwe. Angihambi nami. Ngilalele phela. Ngiqhamuke nodwa. Yindawo futhi manje masemele nihambe nami. Sis. Angane ngiqhamuke nodwa. Ngilalele. Mase sekhanjwe uya nami. Ngobani? Ngilalela phela. Lalela yabona ke manje. You under arrest. Hayibo. Lalela ngizwe. Ngobani bhuti? Ngendaba yefoni. Sengathi angiboshwe. Ngizwe. Hayi ngeke. Ngizwe phela. Yini ungafuna ungezwe? Ngizwe phela. Hayi sengizwe ukuthi sengiboshiwe ke manje. Ngiboshiwe ke. Ngendaba yefoni. Angithi ngikuchazelile ukuthi umthetho la eSouth Africa. Hayi bhuti wami. Yo, hayi. Umuntu osuke ethenga eseleni automatically. Hayibo. Uba uyena isela. You understand? Yabona manje. Yo, hayi bhuti wami, ima bhuti wami. Yabo, yabo manje, asafune ifoni ke manje. Ndoda, sihamba naye manje. Imani ke. Siyombopha. Lale sisi. Yabo manje, angisafune kuzwa lutho eqhamuka emlomeni wakho. Hawe ma bhuti wami. Wena athi ungiphaphela manje ngingena. Wathi ngeke sikubone lokho. Ngimeleni. Ngicela ukukhuluma ke.
Cha. Okay, Lale imali. sisi. Angalini Sisi. ifoni. Ngithe ifoni asisayifuni. Sesokuthatha manje njengoba umfana ovula icase nisisi imphoqile ukuthi avule icase number yefoni ukuthi wabanjwa inkunzi ngabantu ababehlomile. Yes. So wena manje usuzothwala icala lephara. Hawe ma. Kushuthi uwena lalela. Ngathi ngayifaka obishini. Lalela kushuthi sisi manje njengoba sikuthatha la. Awu. Sikuthathiswa ukuthi ke uzofike lapha epolice station ufike amaphoyisa usuyochazela amaphoyisa konke kodwa thina manje lokho ozochaza kuthina asakulaleli Imani. asihambeni sisi Ima okay. Ima phela ngilaleleni. Ifona sapho nokuyibabe ngilaleleni imani. Wo. Wena manje usuyasilalela. Ima phela. Imani hayibo ngisaba kabi ijeni. Imani. Lalela sis. Sorry. Sisi. Okay butama okay. Okay. Ifoni nayibona khona ifoni. Imani. Ifoni khona. Ngizonikeza ifoni. Ningaze manje ningise ukojele manje ngithanga ngithola amacasa engawazi. Angithe wena usila ngithi. Angithi uclever. Amangisanga butama. Adwenzani? Ngixolisa. Adwenzani? Phela bengazi ukuthi lenkulumo le iyozihambe izifike la. Ngiyaxolisa. Izifike kuphi? Ngiyaxolisa. Ayikaka. Ungaze qhamuka amajele. Ngento engayazi. Lalela sisi. Wena angithi uthe ngeke sinuke ifoni. Okay butama na ifoni. Cha, angisayifuni ifoni. Yabo mina mengayithinta sekuzobe ngazi ukuthi nami ade nami ngi-involve efonini. Wena manje siyakuthatha siyokuvalela uzochazela amaphoyisa. Yabo njengamanje. Manje uzofika ulale usuyochaza kusasa enkantolo ukuthi kahle kwenzekeni nefoni. Sisikhuleka nje wena. Asambeni. Ima ngekele. Ima. Hayibo, ngeke phela uzongithatha ngenkani. Hayibo. Yekeleni. Ngeke ngiphume la. Ngeke. Hayibo. Hayibo. Makhelwane. Sizani. Hey, butama ima. Woo! Miya. Okay, Imani. The telephone. Ngiyanikeza ifoni nizongiyekela. The telephone. Ngizonikeza ifoni nizongiyekela. Nizongiyekela. Sokuyekela. Ngene ningithathe. Ngenihambe nami. Okay. Tetele phela. Ima phela bhuti wami. Bengiqala ngidilise phela into zami lana. Hayibo. Okay, asambe. Okay, uzoyidilisa police station. Okay, angisayi. Hambani nefoni. Musujwayela kabi wena. Yo. Musujwayela kabi. Sambeni. Nampateko, musujwayela wena. Asambeni. Usijwayela.